Bangaphezu kwama300 ozamazama abavele enkantolo namhlanje. Iningi labo abangabokudabuka eMozambique, Zimbabwe, Lesotho, kanti bakhona ke nabakulelizwe. Ngesikhathi bevela enkantolo bekunezikhulu zikahulumeni ezivela emazweni abo. We come from Mozambique consulate. We're here to observe the process, the immigrant, illegal minors, to observe, to give some support. Bayishumi nanye ozamazama abaphumile emgodini kulempela sonto. Oyedwa wabo uphuthunyiswe esibhedlela ngenxa yokulimala. Umengameli uCyril Ramaphosa uthi bonke bazogcina bephumile kanti ke bazobhekana namacala abo. It has happened that those people who are committing acts of criminality will want to hide away from law enforcement agencies. But you know, the arm of the law is very long. It will catch up with them. They will surface. They will come to the surface and we will deal with them humanely. Abavele enkantolo namhlanje amacala abo ahlehliselwe uMasingana onyaka ozayo.